Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso, ngingokandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel, cofa subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka isibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukeli kusiza ubebehamba ngemoto bedlula ngomgwaqo ngesikhathi bebona owesilisa emuka nomfula eHenos River eSanserone ePitoli ngolesibili ekuseni. Kubikwa ukuthi abezimo eziphuthumayo babezwele kule ndawo ngehora lesikhombisa ekuseni ngenxa yombiko yowesilisa obeguliza. Okhulumela abezimo eziphuthumayo uCalvin Renan uthe bathola umbiko ngowesilisa onyamalele kade eyogijima ekuseni kungaziwa ukuthi ushonephi. Kubikwa ukuthi lo wesilisa utakule wahlengela khona lapho endaweni yesigameko phambi kokuba aphuthunyiswe esibhedlela. Kanti wembukeli imbangela yokuthi ufike kanjani emanzini ayiqondakali kahle kodwa kusaphenya. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengiphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.